Hayi simayani, ngikhumbule ekhaya ndoda, eLesotho. Hayi, South Africa. Kwatonya ndoda. Ungatonya nawe. Manje ungithukela na ukhumbule ekhakeni uthuka inhlamba. Uyangithukelani manje ngoba mina ngikhandla ukuthi kuyabanza ndoda. Ngesuthu kwatonya. Manje kukunyana kubanza kuhlakana kanjani? Kumbe kubanza etoilet lemasuthu? Antitekile manje. Nguvishile vele. Aliva vele manje. Wena Sotho usilalela ngesishangani. Wabheta ndoda. Ngoba indaba ngathi ufake 100 rand lapha ndoda. Ungafaki imali lapho ungakafoneli Chief Ngwana ndoda. Hayi, ngeke kamona kaJesu mina ndoda. Angithi ngibona ngifake nejoyini. Ngeke kamona kaJesu. Ngoba kuva niyakukhuza. Fonela Chief Ngwana kunike imuthi yamalakhe pocket ndoda yokubhetha. Ngikhuleka. Ngiholile 370 ndoda. Ngiphethe kuphela. Ndoda, nakuyekela. Ayekela vele. Kamona kaJesu. Fire! Ay, mufti. Ay, mani. Dokterina uvo bakuba ulale. Ushakani manje. Ay aphedo bona. Bakuba dala futhi ndoda. Maybe le mo pilot manje beyijahile yabona. Ishaka skart. Ngiyakizwa waba kancane. Fuck. Ungafaki 100 rand ndoda. Faka 2 rand. Ngiyalusele ne270. Ufonele Chief Ngwana solo nakucela. Ungagebhuki lunganamuthi emalakhe pocket. Hayi ngeke mina ndoda. Ngikali ngemuthi mina. Ungena keke futhi. Da. Ngishula. Jesu. Kulungule ide. Abraham lekapit. Layo akabakubo. Kezwati ndoda. Kezwati. Mano. Bakubo kezwati kibu mo ndoda kezwati mo. Kezwati man. Olale. Ngizwa nguwe ukhuluma silungu ngesishangane kezwati manje. Wanja wasukele ngithele ngathi keep mo wafuna keep mo. Teacher pilot na. Yimi no me akadiwa ngemi liwe driver le. Wena uphi kezwati bathi kesha. Akula wataya ngithele ngathi fonela Chief Ngwana futhi akunike imoto ngabe wenile moto la. Mina manje bheda ngidlala emadayisi kumbe ngidlala emthayini andliwa mina ngihlala ngilakuphelwe na hafu mfunela udriver ke mfunela manje mbeshelo fonela eMaria phela noma iJudas Iscariot ubute ukuthi ifikile idriver kuthi udlala ngegama kaJesu nguwe la ishangani hamba la ucanga ngicela kanjani uyemoya umubi unebhati wadanya ukukhathela mo ngeke mngani ngicela sifunele Chief Ngwana Wena Chief Ngwana itobuye ngimanya yami. Awuva ngeta awulaleli mathi. Nibize ngechakani kokugcina lokukhathela mina yomusuthu. Nawo lapha ekhaya uma kuthi uyagembula ke udlala iBetway, udlala amakhadi, udlala amadayisi, udlala muchayino, noma ngabe ufuna umsebenzi, noma ngabe umuntu amathenda usawatholi, noma ngabe umuntu onamabhizinisi akunama customer. Thola iLucky Pocket ikhombo lapha ku Chief Ngwana, Chief Glamour. Isiza ngane ke isiza ke ukuvula inhlanhla evalekile isiza ke uma kuthi uyagembula noma ngabe ugembula kuphi iyavula uma kuthi awuthola umsebenzi uthatha nayi ikhombo nayi ngembuka kuba uyofuna umsebenzi uzothola umsebenzi uma ukuthi ubo umuntu onemathenda amathenda avalekile akasavuleki thola nayi ikhombo iLucky Pocket uma ibhizinisi yakho ingana abantu thola nayi ikhombo iLucky Pocket le khombo isebenza kakhulu inamandla kanti futhi ungayihlanganisa nemgaco wemali nayi iphondo abayigaxela intanyeni la ilapho isebenza khona iba namandla amaningi jayela ke Chief Ngwane kunayi nombolo uyatholakala futhi Chief Ngwane kuto tonke tinkundla zokuxhumana lapha ku Facebook ke na ku TikTok search lapha uthi Chief Ngwana weGlamour uzomthola uthole nayi ikhombo ke iLucky Pocket usizakale Chief Ngwana udeliver yonke indawo eSouth Africa waKorea thola ikhombo iLucky Pocket ugembule uwine wozima